Ksukela kwakukhona inganekwane esithathele ezinganekwaneni kwi-Facebook page inganekwane iziphico macobacoba nobumnandi bodwa yashicilelwa ngomhla 24 February 2014. Inyoka emhlophe. Kudala kwakukhona inkosi eyayaziwa ezweni lonke ngobuhlakani bayo. Ayikho into eyayifihlelwa yona. Kwakungathi zonke izindaba eziyimfihlo zazilethwa kuyo ngomoya. Le nkosi yayinosiko lwayo oluxakile. Njalo lapho eqeda ukudla kwasebusuku, lapho itafula selingasekho muntu kuleyo ndlu eyayidlela khona, kwakungena isisebenzi sakhona esasithenjwa yile nkosi silethe ukudla kokugcina. Lokhu kudla kwakuhlale kuvaliwe kahle. Yize kunjalo, isisebenzi lesi sasingazi ukuthi kudla kuni lokhu okusesitsheni esimboziwe. Akekho futhi omunye umuntu owayazi ngoba phela nenkosi le yayingavuli ukudla lokhu ize ibe nesiqiniseko sokuthi isele yodwa kule ndlu eyayidlela kuyo. Lokhu kwase kwenzeke isikhathi eside. Kwathi ngelinye ilanga isisebenzi lesi safisa ukwazi ukuthi kwakukudla kuni lokhu inkosi yayingafuni ukubonwe. Sazivalela ekamelweni sakhiya, savula ukudla kwenkosi isisebenzi. Lapho esitsheni sokudla kwakunenyoka emhlophe ilele esitsheni. Ngenxa yokuhala sahluleka ukuzibamba isisebenzi, sasika ucezu oluncane lwenyoka leyo sajikijela emlonyeni. Lapho siqeda kuphonsa nje emlonyeni singakahlafuni nokuhlafuna isisebenzi, sezwa imisindo engaqondakali evela efasiteleni lasekamelweni. Saqonda efasiteleni isisebenzi. Lapho sabona amagwababa amabili ezixoxela, ayexoxelana ngezigameko zosuku ezenziwa ngabantu emasimini nasemakhaya. Lukhulunywa yizinyoni kanjalo nezilwane. Kwenzeka ngenye imini indlovukazi, unkosikazi wokuqala wenkosi, yalahlekelwa indandatho enhle ebizayo. Umuntu wokuqala owasolwa kwaba yisithenjwa esasilethela inkosi ukudla ngoba nguyena owayena ilungelo lokungena kuwo wonke amakamelo asesigodlweni senkosi. Inkosi yathumela abantu bayo ukuthi balande isithenjwa yasabisa ngamazwi anentukuthelo yaze yathi uma like lashonela kusasa engatholakalanga indandatho sizobulawa isithenjwa. Waphika wema ngomlenze owodwa umuntu wenkosi, esho ukuthi yena umsulwa akayazi indandatho ishonephi. Sisenkingeni isisebenzi sahamba sizulazula emagcekeni esesigodlweni sicinga into esingayithathanga. Sezwa amadada amabili ezixoxela ngaphansi kwesihlahla. Le ndaba eyayixoxwa yila madada yayiyimfihlo ekhulumela phansi. Sema isisebenzi salalela. Ayezixoxela ngezindawo azihambile ngalolo suku kanye nokudla okumnandi ayekudlile. Lathi elinye idada ngezwi elingemnandi, kunento engangiphethe kahle esiswini. Bengidla ngifobela ngagwinya indandatho yendlovukazi ebeyiseduze kwalapho bengidla khona. Hawu, isisebenzi azange sipholise maseko, sahlala izithonto sabamba idada layisiyisa ekhishini lapho kwakuphekwa khona. Safike sathi kulona ophekayo, nali idada elinonile, lipheke kuzoba ngokudla kwenkosi namhlanje. Kulungile, kunanela umpheki. Lona linonile leli dada. Lapho eselungiselela ukulipheka ophekayo wayithola indandatho. Kwaba lula kusisebenzi sabe sizobulawa, kwavela ubumsulwa baso. Inkosi yaxolisa ngephutha layo yase icela isisebenzi ukuthi sisho into esiyifunayo. Yathembisa ukumnika nendawo enhle uma lokho kwakuyisifiso sesisebenzi. Isisebenzi senqaba yonke into nje eyasicela kwaba yihashi kanye nemadlana ngoba sasifuna ukuhamba isisebenzi sibone izindawo okwesikhashana. Ayibanga nankinga inkosi yakufeza lokho okwakucelwe yisisebenzi. Endleleni isisebenzi lesi safika ichibini, sabona izinhlanzi ezintathu zibhajwe emhlangeni.
zazikhuluma zodwa izinhlanzi zikhala ngoba zibona zizofa zibhajwe emhlangeni kungekho manzi. Ngoba le nsizwa eyabe iyisisebenzi yayinenhliziyo enhle, yadilika ehashini layo yakhipha izinhlanzi emhlangeni yazibuyisela emanzini. Zajabula izinhlanzi, zavela ngamakhanda zasho kanye kanye, "Sizokukhumbula, unenhliziyo enhle, uhambe kahle." Yaqhubeka yahamba insizwa, emva kwesikhashana yazwa sengathi kunezwi eliqhamuka phansi enhlabathini. Yema insizwa yalelisisa, yezwa inkosi yezintuthwane ithetha ithi, "Awubheke leli hhashi elikhulukazi, lilimaze abantu bami ngale milenze yalo, alikhombisi nozwelo." Awu, yaqhela insizwa endleleni yezintuthwane, yaqhubeka nendlela yayo, yamemeza inkosi yezintuthwane, "Unenhliziyo enhle, sizokukhumbula." Indlela eyayihamba ngayo le nsizwa yamkhomba ehlathini. Kwakunezinkonjane ezimbili zilahla amaphupho azo ngamabomu. "Phumani nina la esidlekeni sethu, angeke sisanondla manje, senikhulile, ukudla senizozifunela," kuthetha izinkonjane ezikhulile. Kodwa izinkonjane ezincane zabhakuzisa amaphukwana azo, zawela phansi, zikhala zithi, "Singamaphuphu, asikwazi ukuzisiza, angeke sikwazi nokuzitholela ukudla, sizokwenzenjani?" Awu, insizwa ehamba ngehhashi yadilika yanika amaphuphu ukudla. Eze egxumagxuma amaphuphu azetika ngokudla, qede lapho asho kanye kanye athi, "Unenhliziyo enhle, sizokukhumbula." Yaqhubeka nohambo lwayo insizwa yaze yafika kwelinye idolobha elikhulu. Kwakunomsindo wabantu emgaqweni, kwaqhamuka enye indoda nayo ihamba ngehhashi, yafike yathi esixukwini sabantu, "Indodakazi yenkosi ifuna umyeni, kodwa ofuna ukushada nayo kuzomele enze umsebenzi onzima kuqala. Uma ehluleka ukwenza lowo msebenzi, lowo muntu uzobulawa." Abaningi base bezamile ngaphambilini behluleka. Yize kunjalo, kwathi insizwa lena ingabona ubuhle bengane yenkosi, yavele yakhohlwa nobungozi obuza nomsebenzi onzima. Yaqonda enkosini insizwa, yazibika yathi ifanelwe indodakazi yenkosi. Yathathwa-ke insizwa bayisa esizibeni. Indandatho yegolide yaphoswa phakathi, ibuka nayo le nsizwa. Inkosi yathi makayilande phakathi le ezansi emathunjini eziziba. Yaqhuba yathi, "Uma uphuma la ezibeni ungayiphethe indandatho, sizokubuyisela futhi nafuthi uze ugwilize ufe." Bonke abantu bayizwela insizwa enhle le, beyibona izofa, kodwa bayishiya yodwa insizwa echibini bahamba. Yema insizwa eduze kwesiziba isacabanga ukuthi izokwenzenjani. Makhathaleni kwavela izinhlanzi ezintathu lezi eyayizikhiphe zibhajwe emhlangeni. Inhlanzi eyayiphakathi nendawo yayimumethe indandatho ngomlomo. Yeza yafike yayibeka ezinyaweni zale nsizwa. Yayicosha insizwa indandatho, yayibuka, yayibhekisisa, yajabula kakhulu. Yasuka lapho yaqonda enkosini, isilindele ukuthi inkosi izofeza isithembiso sayo. Kodwa ingane yenkosi yayinempakamo, izazisa okwathi lapho ibona ukuthi insizwa lena yabe iyindala kakhulu ngokweminyaka, yamgcona yamcela ukuba enze omunye umsebenzi onzima. Yahamba yaye emasimini intokazi, yachitha amasaka 10 erayisi phansi, yase ithi, "Uma ngibuya kusasa ekuseni, ngifuna ukubuya lonke leli rayisi selisemasakeni awo, kungabibikho ngisho uhlamvu olulodwa engizolubona phansi." Awu, yahlala phansi insizwa yacabanga ukuthi ingenza liphi isu ukwenza lento okwakubonakala ingeke yenzeke. Yahluleka ukuphuma nesixazululo. Yahlala lapho ubusuku bonke ensimini ilusizi, isilindele ukusa bese ibulawa. Phela yayingeke ikwazi ukucosha izinhlamvu zerayisi zigcwale amasaka 10 ngobusuku obubodwa. Kwathi lapho liphuma nje ilanga, yabona amasaka wonke egcwele irayisi. Phansi kwakungekho ngisho uhlamvu olulodwa olusele. Phela inkosi yezintuthwane yafika nezinkulungwane ngezinkulungwane zezintuthwane ngalobo busuku. Yafika indodakazi yenkosi emasimini ekuseni, yamangala ifica ukuthi insizwa isiwenzile umsebenzi onzima eyayinikwe wona. Yayinenkani ingane yenkosi le, yase ithi, "Yize uyenzile ngokuphumelela imisebenzi emibili, angeke ube ngumyeni wami ungakalilethi i-aphula
uzolithola esihlahleni sempilo. Insizwa le yadunyelwa yikhanda, yayingazi ukuthi sitholakalaphi isihlahla sempilo. Yahamba-ke kodwa le nsizwa ingazi nokuthi iyaphi, yazitshela nje ukuthi iyohamba ize ifike la kuyokhathala khona imilenze. Yahamba ubusuku nemini izinsuku ezintathu ingaphumuli, yaze yafika ematsheni amakhulu yase ihlala phansi emthunzini iphumula. Isahleli kanjalo yezwa umsindo wokutshiloza kwezinyoni. Ithe isamangele kwaqhathaka i-aphula legolide esandleni sayo. Ngaleso sikhathi kwaqhamuka izinkonjane ezintathu lezi azipha ukudla ngesikhathi zingamaphuphu. Zafike zahlala emadoleni akhe. Sesikhulile siyandiza. Zafike zahlala emadoleni alensizwa zase zithi, "Singamaphuphu lawaya owawapha ukudla kwakho. Sesikhulile siyandiza futhi sondlekile. Sizwile ukuthi ubufuna i-aphula legolide, sindizile sawela olwandle saze safika egcineni komhlaba, nokuyilapho sithole khona isihlahla sempilo. Yingakho sikuphathele leli aphula." Insizwa yagcwala injabulo, amabombo yawabhekisa emuva esigodlweni. Yahamba ne-aphula legolide yaze yafika yanikeza indodakazi yenkosi. Yavele yaphelelwa amaqhinga ingane yagcwala ngolova. Yalisika phakathi nendawo balidla bobabili. Emva kwalokho yaphuphuma uthando indodakazi yenkosi. Baphila kamnandi iminyaka yonke yempilo yabo. Cosicosi iphela khona lapho inganekwane yethu.